ma lamboma wakhetha othi mayeficwa lolu suku nangu uMashobane nangu uMwelasi bazoma phe kwesidumbu sakhe bakhulume ngaye ngoba yini uhlukanisile wakhetha. Bantu bakithi abasha asikhetheni nangu uThixo ekhona. uThixo ukhona futhi la kuThixo kukahle kakhulu ngoba indlela yethu uyakwazi ukuyilungisela ugwenywe naseyintweni engafunwa uNkulunkulu. Bhekani ngilapha fakazani ngami ngaphambi kukaJehova nangaphambi kogcotshiwe wami kubeka. Ngithathe inkabi kabani. Ngithathe inkabi kabani. Ngithathe imbongolo kabani. Ngithathe imbongolo kabani. Ngidle bani. Ngidle bani. Ngamukela intengo esandleni sikabani. Ukuba ngembesa amehla funeka masefundwe le ncwadi bese kuvela abantu abaneqiniso ngoba amanga azomvimba. Ayikho intembi njengamanga umuntu mayiselele kanje. Hawu sihanjelwe bengisaxoxa leya lapha ngakithi kwakhe awuthi uthi gozo lolu lapha kwakhe bekunomunye umkhulu osupporta lezi ezobe ibuthene emabhida namhlanje ya sekunamhlanje angithi ya lezi eholo ezintathu encane phambili bese ilandele ezinye ifohla behamba nalelo thimba elinjalo make kwanomuntu nje odlule emhlabeni avela asukele singangami ispeaker ngumile avela sibeke phandle bangumsindo ngeredo kuze kuphazamiseka abantu abayofihla. Wayenza lento wasuka kwashona komunye umuzi kwakuthiwa ikwamajola. Uthe mase kushoniwe kuloya muzi wavele wasuka umama wakhona wayibuka lento yenzeka wayibuka kanti le ndoda eyangakithi mina ngizalwe eBergville yona yaseScott yavele yafica ukufa nayo. Ithama isifica ukufa wasuka udadewabo lonkosikazi wayeshonilwa kwamajola wathatha lo gologo kuthiwa iSminoff. Wabonakala kusenelo ke unklinkile nje kwathi wawenzani uthi khona la ngiyakhona ntambama. Wawuphuza wazoliqeda ibhodlela uthama isefikile emlindelweni wale ndoda ekade ihlupha. Ngoba vele mhlawumbe azikho ihlobo zakhe lo. Umshengu. Hawu. Wavele wafika bathi baqala amanga omakhelwa ngoba amakhelwa banamanga. Baqala bathi hawu sihanjelwe umshengu this that. Wavele wasukuma lo mama. Wathi wo lamaphiqiphiqi lawo. Wathi hayi kamajola wathi wo maphiqiphiqi ndini. Nisho ukuthini manje ithi silahlekelwe ushabalala angani ushabalala bekuthi mawufiwe akhiphe singaka ispeaker abangumsindo yini ningathi saphumula. Hawu waqala abantu baswaba kwaswaba wona amakholo anamanga. Amakholo nje anamanga ayathanda ukuthi umuntu mayiselele phansi ambathise ingubo angakaze ayigqoke phila. Wavele wasukuma uthe mayiqeda kwamajola ehlala phansi kwasukuma indoda yala ekhaya kwaMshengu yathi ngiyabonga ukuthi namhlanje ngihambe ngize ngithola abantu abaneqiniso. Yathi lo lele la umfowethu uzazofela eThekwini nje wabaleka ekhaya exobane nomndeni. Ithi akumangali imali omama esukuma ekhuluma kanje ngaye ukhuluma iqiniso bengazwani nabantu lo muntu eshelele kanje. Ngoba yini wayefuna mase ekhulunyiwe zonke izinto ezimbi ngaye bese siyibeka uNkulunkulu Nkosi lo mntwana wakho uhambelana la wona lana la ngoba useza kuwe samcelela ukuthi ucente indlela yakhe akubone ngale kwelizayo. Amen. Sabe nje nalama singathi ungena nje emakamele singayithola into yakhe. Kwaneketangane elikhalayo alisashiwo manje ngoba uselele kanje. Ayifuneki lento ukuthi sibe bahle ngeingubo kodwa emahlweni omhlaba ububuza ukuthi sikholwa into ebhekephi. Uyazi namhlanje kunamabandla athukwayo. Ngizobabona abantu abanosathana njoba kiwe inkonzweni ezinkulu nje zamaphasika abayile emasontweni ukuyodumisa bayele nje ukuyobheka amaphutha amabandla bese bewashutha. Ntombazane yasebandleni elithile ibonakala iphuza isavana ukuze kuthukeke ibandla ngoba usathana uhamba phansi.
intombazane yebandla elithize ibonakala ijola nensizwa yebandla elithize bese kugcwala kuma social media ngoba yini ifuna ukuthukeka amabandla. Engathi ngoba siye phasikeni bese ngafika sithandazele lelizwe sicelele nentsha yakithi ebanjwe uphuzo oludakayo ukuthi uNkulunkulu akangena atshala umoya wakhe kulesi sizwe sabantu abamnyama ke kusasa boma bethu ke kuvela abantu abazofana nani nalizwe lakithi liphela. Amen. Baba Mashobana ke nisibeke ukuthi lezi inwele ezimhlophe nizitholile sicelela nathi ukuthi sifike kuzo akuwona umlingo kufikwa kulezi inwele ezimhlophe ngenhlonipho. Amen. Uyazi umama usakhona ubaba akasekho. Umama usakhona ubaba akasekho hamba emhlabeni ngo2008 uyasebenza kumama ngomnyunyaka esawayeka uhlala emakhaya eBergville. Uma ebuya ntambama uthi ntanami ngithi mama uthi uyazi kade ngihamba nomunye umama la ungitshela isimini into ebuhlungu ngishixoxa njalo ngosizi lwabantu abasha esingezukuphula kunye nabo. Kwenzekene mama uthi lo mama uyangixoxela uthi njalo bedlula umfana nentombazane bejola bese lo muntu omdala athatha isikhwama sibeke ngapha kwendle kwamehlo bese ishiya ngapha le ngane angafuni ukubona lamanyala ezwenzayo. Uthi yenzeka lento uthi kwafika isikhathi wathi uyadlula ngelinye ilanga wafica umfana engayikhahlele lengane ehlula. Kwase kusika kulo mama ngoba umuntu wesifazana onezinseka wayesengenelelwa wathi kodwa mfana wami lengane yomuntu usungazuyishaya kabuhlungu ngoba yini. Wayesethi lo mfana ngisho njalo abantu abasha mabekhona into ezodala thina singakhuli. Into ezodala thina singakhuli njengoba sibona baba uMntunga nje bedele konke beza kule nkonzo siyathokoza kakhulu ukuhlala nabantu abadala. Amen. Enga uNkulunkulu angasigcinela zona izimpunga ngoba izona esesizobuza kuzo. Wow, wasumshaka kabuhlungu ngaka. Wayesathi lo mama ngoba bengidlula ngibona into eninhle eciciyela amanyala ngoba manje wenzela ukuthi kudlulele sisiwombe. Usathi lo mfana kulo mama uyazi ukube mama bewazi ukubani bewazi bewuzodlula mama ungayingeni lena. Uthi mama bengeke mfana wami ngivume ngibona ushaya ingane kanjena ngoba nami nginezingane ngizele. Usethi ke lo mfana mama ukube bewazi bewuzodlula uyiyeke le. Usethi lo mama hawu mfana wami wangimela ngegama elibi kangaka kanti kwenze njani? Uyabona lesizwe sabantu abasha siyobe sinelakhe masifikile ku50. Ngoba uNkulunkulu wenza omkhulu umusa. Masifikile nje emashumi ayisihlanu uyoba uNkulunkulu wenza omkhulu umusa. Uthi wayesethi lo mfana uyazi mama ngoba ngithi bekufanele ngabe uyadlula bewuthi njalo uma uqhamuka bese ngitshela isithandwa sami lesi ngithi asibaleke nangu umuntu omdala kodwa igama bengiphendula ngalo ubethi ngeke ngimbalekele umuntu ongangizali. Namanje masenza amanyala sithi akangizali. Bantu abasha mani khona bekufanele ngenkonzo la ekhaya wonke umuntu aphume nesifundo. Sokuthi ukufika kule minyaka ephethe labo gogo nalabo omkhulu nalabo baba balana abafikanga ngomlingo bafika ngenhlonipho. Le namhlanje ebukeka iphelile kuthina. Esifisayo ukuthi ngale nkonzo yala ekhaya kwaShezi kube khona umuntu omusha ozobona iphutha lakhe bese shintsha. Amen. Maye shintsha kodwa angaqala esontweni aqale kubazali bakhe. Ngoba ibusiso nenhlanhla zomuntu zikumzali. Ayikho inhlanhla ohamba ubuye nayo esontweni ungaphumanga nenhlanhla ekhaya. Inkingi ubona noma sesisemasontweni sihlupheka sihlushwa into eyodwa ukuthi sigejukiye wasemakhaya. Amen. Ayikho into ozoyenziwa umfundisi, ayikho into ozoyenziwa umkhokheli, ayikho into ozoyenziwa umshumayeli, ayikho into ozoyenziwa umvangeli ungaphumanga nenhlanhla ekhaya. Manje siyabadinga abantu abasha abazoyibuyisela kubazali afike kumzali wakhe aguqe mama ngonile kuwe nasemathi ngiyathanda ngoba uma ubehlona mama bayisibonga Mama Ngobese. Ngobese Yeah. Nqungele Yeah. ngiyayithanda inkonzo ayikhulumayo ukuthi njengoba uma ehamba uyakwaba kuba bangasekho ibona bazomhlangabela. Ngiyadabuka mina ngelinye ilanga kuzofuna umuntu ongazwani nomndeni wakhe uyohlangatshezwa ubani.
Uyahlangatshezwa ubani ngoba bahlangabezi bomuntu abantu bakini. Mawuzokugusheka namakholo ulwahlikini ubhekephi? Mama, dadewenu lo. Benizwana. Kuhle makade nizwana. Akuvamile zona izingane zesendele lodwa izwana. Kodwa ke siyabonga makade nizwana. Kodwa nje uNkulunkulu siyamcela ukuthi eziphambukweni zakho mama amkhumbule. Amen. Eyintweni zonke ezimba athe wangena ku